Many years ago, a student died in University of KwaZulu-Natal PMB Campus. Until today, her soul is still around, looking for peace. Sho mfethu, je kathi sikulindile mshayi. Hawu. Mfethu. Yaqhamuka kodwa intwana yami. Ayi, mshayi ke lo yake mfana, mshayi wengane ke lo yake. Ayikho ke ingane edlula lapha ke mfana. Ngathi izalwe kuyena lento le. Ngathi uzalwe naye, uvela kuthinta yithi. Zakhala. Ha, mfana mthose kweyakhe. Ibe nomuthi. Mthose kweyakhe kodwa ngasuye Ibe nomuthi phela, uvela yithi. Sho, nanguwe ke mfana. Uye ke lo. Inja yami nje Ngisho okay yakho. Buka walk ayi kana yami unzi ambanje hola grand up aphosa Phoza konda grand niso ke lo mfethu yabo ya ujeyini lo mshayi right ngathi ngitshela ngaye engiyezwa nje uyayishaya ingane Ngiyako ndoda njalo ukuthi ndoda. nangu uvumile hayi inkuzi mshayi Hayi. uthini wena kuloko inkuzi yomxhosa suka le Western Cape mfana ngabe ushuthi uliphethe ikhemu ne ayo uphethe linye lapha la uvela uthinte nje bese nje sekweyakhe izwa wena izwa hayi uthatha vele uthatha lo muthi wakhe mfana Ngasho nje hayi. Lucky. Into yazalwe nayo ngeke phela ngithathele umuntu into yazalwa nayo. yeyafisa ungiprovele Yabo nje thina shaya igaza phezulu kwaseqephethene mama. Umprovele Hayi ngathi ngayiqhamuka wena Hayi uzobona ke namhlanje uzobhema ukholwe ke namhlanje. Bhema ukholwe ke mfana. dawu nayo Nansi. shwele Awu. ukunifurela Ekuse hayi athi nikubonise bhuda yabo. Angikuprove. Hayi umthengise. alabuye Jake alabuye Ayiya. Iya boss. Hey madoda. Hola. Moje. Usidevu Hewa boy. Tuli pando yazi wena Azimara. Assistant njani? Yaphela njani? Ngiyapela nami. Senzaza ufuna uncedo. Sizolana. Thola ukumisa lo. Ngingaka efonini yami yabo. Ufuna ukushintsha ipassword ngahle. So angikwazi ukuyishintsha mina manje ngisenalo. Elula nje. Yathi password phela then Lapha. Songena kuma settings akho then uzobona into enama-password uzobuka ukuthi wena ufuna mhlawumbe ukufaka iswayiphayo or iphini noma yinto oyifunayo zobe usuyayikhethela Nkosi kakhulu. hambe kahle So hayi Ayi. Jayami, boza yami. Selile jayami. There's a number. man, busca malaki. Uba. Sena Mile machita. Yo! Samphuma. Jayami. Ubucinga ndoni? Ubundawutha ne? Hayi usimaphela lo ngazi. Xolo Buddha. Selile. Hayi le ntwana le izalwe nayo lento le. We manje bethu amveze phela mveze ntwana mveze ntwana. Yes, Mamela.
Anizuvele WhatsApp yami phela lapho lo ngoba so ngicela wafela. Nawe Nawe naye nami nithi hayi kodwa hayi inamba usakhola ngithi kangoku usamkhola Man. Yabo leya. Awuzani. kwakhona ngivumbu. Oh. akakuthembi Asika mandiye. thatha ughost Mandiye. ebudawuthi Osihambile lo. Hayi, shopping brush. Inkinga ne? bewhy Ora sesiyaphela. So ngompra khona ma ngifuna change settings change password. So angikwazi ukwenza kanje. So Abondiv, you speak English? Mondacela. No, do not touch me. Hayi njani ngoba ngifuna ukubonisa lento hayiboka uze. Uleza nona. I told you not to touch me. right sibasendile lingana amanuzi buka sadownloada lesi simo kodwa buka lapha Man, what's ngibona hayi uyisho ngidayo awuyazi le kona ngicela ama movies ntwana shuthi mina kuphela nje tosele kahle. hey Manje. oh Ma! Kwadini Exe mato hayi yabona ho kanyiwa. Denze obunye ubuhlaka hayibo. Senthetha nani? Thetha na Buddha. La manje tenza ntono. Hey baba. uvele umthito kodwa hayi mhlawumbe usaye kwenye ithekeni mhlawumbe bethi Hayi bo ngabuye inteni kanje lena. Phela hamba buye ezilapha. hayi Hey baba! Baba. Machita andlani nani exe andlani nani machita ntoni ngo hayibo Buddhas machita sisibona ndoda hayibo khalo muntu nenza ntoni kunenze uhambe Undenze ntoni? Ndiyabuza. Thetha sister undenze ntoni? Ngitshelile ukuthi ungangithinti Kangoko? Ithethini nani? because I'm not human. You're human. Yeah. Cha uthini? Chaza ukuthi Yewethu sumada thetha. chaza ukuthi la isime khona ila ngashonela khona. Thetha. Angikuvo. Ufa njani na wena? Thetha. Kwakunestrike esikoleni. Ngila ngahluleka khona-ke la. Nangizobulanga nje. Umuntu ofika. Ungayenza kanjani into yenze kum?